Asike sikhulekeleni iNingizimu Afrika. Siyeke ukubogumbela kwesakhe ngomkhuleko. Ngoba yithi masikhuleka sikhulekela iy'nkinga zethu kuphela. Siyakhohlwa ukukhulekela iy'nkinga zeNingizimu Afrika. Okuyizona iy'nkinga ezinkulu ezilokhu zizala zona lezi nkinga esiyikhulekela imihla ngemihla. Abanye umkhuleko sebawuphendula isikhali abalwisana ngaso nezitha zabo. Phela imimoya emibi ehlasela ezweni lethu soyilisa ngani mengabe sisebenzisa isikhali esilungile endaweni engalungile. Engathi masikhuleka singakhulekela nokuduka kwethu. Asikwazi phela ukulandela usiko labezizwe sishiyele obaba omkhulu bethu. Engathi masikhuleka singakhulekela nemisamo yethu. Sike sishisa impepho sikhulekele lo zamcolo oshaya amadlozi ethu lapha emathuneni. Ngisho bona labe sesinakho ukuthi sibabize ngamadimoni namhlanje ngoba imfundiso yabo iyo yasikhulisa. Engathi masikhuleka singakhulekela ubumbano. Umzonda kanjani umuntu osemndenini wakho? Ingakho nemikhuleko yethu ibukeka intengentenge ngoba vele sikhuleka ngeenhliziyo ezinezilonda. Engathi ungakhulekela yona leyo nhliziyo khona izobuya ekuphileni. Ngoba wena eyakho inhliziyo isiyaphenduka emangcwabeni okunyathela kancane uvele umngcwabe ngayo inhliziyo. Hayi asikhulekeleni iNingizimu Afrika.